Angibingelele kulelihle ligama la Jesu Kristu waseNazaretha. I'm your Pastor G. Njengoba ubona la gama lami liphelele ugcina okuhle wakagina ntwana kaNkulunkulu okholwayo sindisiwe othethelelwa izono. Ngemvelaphi ngikamuka lapha ya kwelaseSwatini la kaNgwane enzaweni yakaLavumisa bathi ke sengimnengi khona la eThekwini. La ningangizwa kabafowethu into engizokhuluma ngayo la imfishane kakhulu ayinze. Ngifuna ukukhuluma nalo yamuntu lothi mina angisiboni isidingo sokuphila emhlabeni. Ngifuna ukusho ukuthi lalela ke amanga lawo. Kukhona owakwenzayo awuzenzanga wena. Owakwenzayo ilomkhohliwe. Ngibani owakwenzayo? Angikukhumbuzise uNkulunkulu ophezukonke. Athi obhalayo ngeke ngisho ukuthi obhala kahle ngoba lonke linjalo. Alikho ivesi eBhayibhelini elingene ngephutha. Wonke angene ngoba kufanele. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi uthi uJohane ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Miyeke uGenesis hayi ngoba engabalekile. Ubale kodwa umuntu okunesiqiniseko esiphelele ngoNkulunkulu ambonile wahlala naye ubuso ngobuso. Ayibongwe lenkosi. Now uzothi lomunye ugina usho kahle ngoba izinto nako zimhambela kahle. Ngithi mina uNkulunkulu unendlela okushumayeza kwakhe. Uzokushumayeza labanye uNkulunkulu bamfunde phansi. Kanti abanye uNkulunkulu bayambona. Njenganami ngufakazi ngimbonile uNkulunkulu. Ngimbone ngezimo mina ngingamfundanga phansi. Kambe ngimfunda phansi kodwa sesiqale sabonana naye. Saba nengxoxo naye ngezimo ebekade sifakana kuzo ngaye. Uyabona kuneminyaka nami engifakazi ngaye emibili unyaka 2005 no 2006 iminyaka le engayifisa empilweni yami ngoba yacishe yandlula nokuphila kwawo. uNkulunkulu wonke umuntu indlela amenza ngayo umenza enesizathu sokuthi kungani indlela lesakhiwe ngayo kunokwakhiwa kwephoyisa kunokwakhiwa kwesosha. Ukwakhiwa kwesosha ngeke kufane nendlela yokwakhiwa kwesosha. Iphoyisa lizoqeqeshwa maqondana ukuthi siqeqeshe isifundiswa. Kodwa makiwe esosheni isosha livela njengento nje akuyona into yasekhaya leyo. Into yasehlane. Haleluya. Njengoba nibona nje sineyibazi sinemshayo. Ngizokhumbuzisa umuntu osemgwaqweni ukuthi mina ngisemgwaqweni ngenxa yokuthi anginayo ubaba anginayo uma buza kimi ngufakazi 5 years ubaba wami endlule emhlabeni. Umama ngikhuluma nawe nje angimazi ukumbona ngobuso ngimbone ngamehlo ami. Kodwa lengiqinisekisa khona ukuthi ukhona umuntu othile odlala indima yokuba umama aphinde abe ubaba ubani engikhuluma ngayo uNkulunkulu. Lalela kanjani masimthandaza uNkulunkulu akehli yena siqu sakhe ezulwini kodwa usebenzisa abantu sithandaza kuye abese yophuma kwabanye abantu abazoba usizo kithi. Ayibongwe lenkosi. Ngifuna ukusho namhlanje usho kahle phela ugini njengoba ehlabelela nimbone nje uhamba. Lalela ngifuna ukusho ukuthi hayi ngoba kuhamba kahle kodwa uNkulunkulu uqamba amasu esimeni sami ukuyibonakalisa umnjalo ba. Mawubuka isihlahla nesihlahla sivale indlu yakini kunesicapha lapha ya shiya lama aluminium la sekhona manje kodwa kuke kwaba khona iplanga livelanga kwayo iplangwe nje kodwa qala kwaba isihlahla sabazwa saxhozwa kabuhlungu sikhalile. Hayi ngoba singakhalanga inkinga indlela esikhale ngayo awusizwanga wena ngesikhala ukuhlukana neimpande nesiqu sazo. Unjalo uNkulunkulu ukuzibonakalisa kubantu bakhe. Mina ngifuna ukusho ukuthi angeke wafela lapho. uNkulunkulu unamacebo lamahle ngawo unemicabango lemihle ngawo. Ngifuna ukusho
ukuthi kulesikhathi lo 5 minutes wempilo oboleke wona awulibale noNkulunkulu. Kunencwadi lengizokuvulela yona, incwadi kaGenesis chapter number 37, incwadi ekhuluma ngomuntu wayenamaphupho. Ezinye zezinto ezikulimazile ulinyazwe abantu okhulume ku. Kunabantu vela abanendaba nawo, kunabantu abanganendaba nawo. Abanye uzobatshela abayizwa indaba yakho, abanye uzobatshela abangayizwa indaba yakho. Uthe uJesu mina nguvuka nokuphila, babe nako unjani kuqhiqhi. Haleluya, abazange bamuzwa egameni laJesu, and into yakhe izotestwa ukuthi isiqiniseko kangakanani. Sithena sibatshela sathi siyakholwa kunemshawo esehlele endleleni. Namhlanje siyashumela, ashumayeli ngoba sifuna ukukitaza, kodwa kuyisiqiniseko esiphelele ukuthi uyaphila uNkulunkulu. Uphila la khona abantu sebavala amehlo sebathi awusophinda ubonakala. Athi uNkulunkulu ila ngiqala khona mina. uNkulunkulu akakwazi ukugcina ngaqalanga, and ukuqala kwakhe akufani nokuqala kwabanye abantu. Ukuqala kwakhe kuhlukile kunabanye abantu. Asibuke kukhona abazoqala bangaphethe, kodwa ukuqala kwakhe akakwazi ukuqala ngaphethe. Ushamani, ngifuna ukuqinisekisa sengizothandaza egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Ngifuna ukusho ukuthi akulona iphutha lakho indlela ozaleke ngayo. uNkulunkulu ukuzalile, kodwa indlela ukuthi ubese uyahlala ungamkhonzi uNkulunkulu sekuyiphutha kuwe. Awubheke imshawo oshawe ngayo, but wakumela uNkulunkulu. Awubheke emuva emgodini odlule kuyo ukuthi kube bewungenayo. Masisho namhlanje Israel ukuthi impela ngabe singenile kuleya mgodi samphonseka kuyo safela, ngabe sekuyinganekelwane ukuphila kwethu emhlabeni, ngabe sesaba amathambo omhlophe, kodwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi kunezathu asilethelo nemhlabeni asikakazirichi, sizoricha sona abese uyaqeda uyayivala incwadi. Mayibongwe lenkosi. Sengizothandaza, kunendoda ogama layo lalinguJoseph. Igama layo lithi iBhayibheli lami le ndoda yaba namaphupho, emaphupho ayo uyayitshela uNkulunkulu ukuthi lalela weJoseph, wena uzoba umbusi wena, nothi kodwa kwaIsrayeli eGibhithe kusho mina akusho incwadi. Yena wamkhombisa umbusi, kodwa wangasho ukuthi uzawubusela lo munye, uthi ngizobusela endaweni engizalelwe kuyo, kanti uNkulunkulu uzokumuva kunendawo ehluphekayo ayokuthatha ekubeke kuyo. Lalela, ngalesikhathi abafowabo benza icebo lokumfaka emgodini, bathi baqeda ngephupho la, kanti abazi ukuthi bagqiba imbewu ezomila kusasa iyosiza iGibhithe. uNkulunkulu watibona iGibhithe limdinga uJoseph, abantu abangakuboni isidingo sakho ukuba nabo. Lalela, kukhona uNkulunkulu aqhubeka adlula kulabo bantu, uyosufika endaweni yakho lathi uNkulunkulu uyoba comfortable kuyo, uyoba uncedo kuyo. Ngifuna ukusho labantu abangakuthatha into yalutho, dlula kubo and ungapay attention na ukukubanaka, ubaphendule kukona konke. Bakubona njengento engalutho, bakubona njengento engenavelo. Ngifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu umkhulu kangakanani kuye. Sengizothandaza wathi mayibatshela abafowabo, ngoba qaphela nabantu obatshelayo ukuthi utshela bobani, ukhuluma kubobani. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi lalela, noma usubatshelile, khumbula ukuthi lento ozoba yiyo akusiyona yakho. uNkulunkulu lento athi uzoba yiyo, ukusho lokho ngecebo. Lalela, ngenhloso yokusiza abantu bakhe. Uthi lalela ke Joseph, usuyibatshelile into ebengakuthumanga yona ukuthi ubatshele yona. Akusena nkinga, sengiyomela isiyalezo sami engisiyalezile ku, and uyasimela uNkulunkulu isiyalezo sami. Masithi alibuyele emuva lelamba, noma usukhasa ngamadolo, lathe khona uNkulunkulu uyafinyelela khona, uyafinyelela befungile. Baqake ukuthi kanjani manje siyalezile emabhodleleni and sikhokha izimali, sathi nomuntu akangaphumeleli, saya kogobela abathile, kodwa siyambona uNkulunkulu into yakhe ayigqitshwa. Kwale noma amaKristu ebulawa efakwe ephonswa emlilweni kuthiwa sifuna ukugqiba lento yobuKristu, kodwa uNkulunkulu wathi lalela, noma seba umlotha nibashisile, kanti anazi ukuthi lo mlotha kuyonetha imvula,
wehle njalo amanzi ayongena emthonjeni. Leyo mthombo siyayiphuza kuyinamhlanje, kuqhuma abanye abafowethu. U-Israyeli kamoya lo, uhlanga olukhethiwe leli, akaqedi u-Israyeli, isizwe sinzima lesi. Baba, izwi lakho liphilile, liyinkembe ekhaliphile enhlangothi zombili. uNkulunkulu ovulelwa nguwe akavalelwa muntu. Baba, sengiyathandaza egameni laJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wamkhumbula uJoseph emgodini afakwa kungabafowabo. Awugcinanga lapho wakhumbula even uNkulunkulu noDaniel emphandweni wemabhubesi. Esithandweni somlilo amadoda amathathu wakhumbula. Wena uNkulunkulu uyaqamba amasu baba Jehova ukufukula abantu bakhe emhlabeni. Wena amahlombe kawudini okuthwala iphambeko zethu. Sethwale uNkulunkulu onamandla onke. Thwala loya losemgwaqweni, thwala loya sesibhedlela, thwala loya longathathi intweni uNkulunkulu onamandla onke. Mende abe yilento uNkulunkulu oyidingayo. Ukhulumile kuwona wonke umuntu omlethe emhlabeni. Akekho uNkulunkulu omlethe wangamphathisi lutho. Ongezanga wabaphathisa uNkulunkulu bafikile bandlula. Asazi lutho ngabo. Kodwa kuwe uNkulunkulu onamandla wonke kukhona kunqoba. Noba simile egameni laJesu simemetela lokho kunqoba. Ngegama nangengadi yakho Jesu labashaya, ulaba azuya, inamasuya, labakoshataya. Baba, livi lakho liphilile liyinkemba liphefumulelwe nguwe. Baba, luwendi umsebenzi Jehova. Ngegama nangengadi yaJesu ngibona baba Jehova ushintsha simo saloya naloya. Ngibona naloya umqoqisa phakathi ngendlela lobungiye egameni laJesu Kristu. Lo munye uthukiwe, lo munye uqanjwe ngegama langesilo. Kodwa uNkulunkulu ngibona umbuyisele egameni lakhe lokungilo ukuthi yena ungumnqobi. Lo munye kuthiwe uNkulunkulu angeke aphumelele. Ngibona umnikeza igama lokuthi ungiphumelele igama lakhe egameni nasengadini yakho Jesu. Baba, mayihambe iministry yakho egameni laJesu Kristu. Nolwandle okuthwala yavimbana angeke lwayivimba egameni laJesu Kristu waseNazaretha. In Jesus mighty name, amen and amen. Ayi, kuhleke kanjalo bathandekayo, asiphinde sibonane ngesikhathi esizayo egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Bathandekayo, angikusho lokho bathandekayo. Intuzuma TV le usilandele kuyi-broadcast yethu egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Mawufika nje ku-YouTube wakho whatever la ungena khona ama-social network, uthi nje Ntuzuma TV, udasibona uPastor G, udamthola lapho egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Kanti-ke siyahlanganyela etinzaweni letiningi ngokuhlukahlukana emabandleni. Hamba mawulaphaya eWaterloo, hamba uye Free Church of Christ esitobhini ngasompisi lapho la sikhona. Mawukuthi kwamaphumulo nakhona iFree Church of Christ uzayithola egameni laJesu Kristu. Mawukuthi useMaritzburg, wow, egameni laJesu ila ikhona egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Sibaningi sichithekile njengemanti lachithekayo, njengemvula enetha siyanetha. Nkosmani Musise, God bless you. Bishop S.I. Gina bazalwane okuyena uyifounder yebandla le Free Church of Christ ilang submit a call. Lo muntu abuthi uqhamukaphi lo, lalela nginekhaya ngiphethwe. God bless you.